Siyabonga, lalela mina. Baba uhlelekile ba? Yini boy, eh? Bangigijimisa. Wenzeni? Cha, long story. Man boy man nawe man. Ungikhiphisa nento ezirong. Asambe boy. Yini right? Hayi cha. Ngoba ngathi ushiswa amakaka yini? Ucishiwa yinyeke. Cha baba yini. Cha, labafana mina bengingabanquma labafana. Asiyeke leyo. Inkinga manje baningi. Angeke balunga. Mfana ukhuluma mana akusiza ukukhuluma. Kube usale wayenza action. Unosafuna ukungitshela ukuthi ucishiwa banquma. Awenza ngeaction. Kabi futhi. Sikhuluma nje ngiyakhula ngihamba ngithola ithenda lana ekwakhe mall. Ngibashaya impela futhi ngibashayile. Uthi ngifuna nje half a billion. Kabi uyakwazi lokho. Kancane futhi. Hey! Lungile makamu masikhulume futhi bye fusekwela. Boy, fanwami. Woza. Bona manje boy. Hey, suka wena. Sanibona baba. Yebo kunjani? Ngiyaphila njani? Siyaphila mfana, Yeah. Hey. Ngithe ngathi baba mangiloku ngibaleka Ubaleka. ngigijimiswa abanye abafana nje bathi ngicabanga bangaba yi10 manje ngazibona sengena Phakathi. Balungile mfana wami, lalela ke mfana wami. Ngiyazi uphethe phela. Ngiyazi konke. Labantu vele wena uhamba nabo abalungile ukuthi wena uhambe nabo. Ukhuluma ngaleyo nto leyo oyicabangayo wena. Lalela ke sizwe mfana wami. Isikhathi samahlaya siphelile ke manje. Ngiyazi mina ukuthi wena uphethe. And mina ke ngakusiza sizwe ukuthi ngiphathe lento ngezandla zami. angikhumbuli nami baba ngelicela usizo lwami Lalela la usheshe lalela la. Awuzokhuluma nami ngathi udili kaphi. Siyazwana? Ubaleke la wazongena la ngoba ufuna usizo la ekhaya. kodwa nawe baba nawe Hey, uyacabanga ukuthi usizo lwami uyalidinga nawe Angizothi ngilibeka ubulibeka nawe. Yini yona lento le? ngiyinto mina Wena la mfana wami. Lalela. Akuphephile for wena la ngaphandle. So mina nawe ngifuna senze idini. Wena ungipha lokho engikufunayo. Nami ngiyakusiza. Sizwe. Gama lakho mfana wami ligqamile sizwe. Yebo into njalo. Mina ngifuna ke manje sizwe. Ngikusize nawe ungisize. Sizwe. cha ngiyakuzwa Yeah. manje ukungisizwa kwakho uthi uzongisiza kanjani Ana mina ungahlala uphephile kumina. Ngakuphephisa ngazo zonke ikhathi mfana wami. Ni moja la
Yeah. Udlala nobani wena? Izakutshela something. Yabona mangabe ufuna ukuphila. Kuzomela ukuthi ummamele mina. Yes. By the way, yabona le phone. Kuna yonke information la. Uyangizwa? Ungathithizeli. Yabona babam mamela. Babam akuyena umuntu oxa ukuthi Ubaba kubani manje? Sobamba la. Ubaba kubani? Bamba la. Yayibona. Oyamazozolo. Yamfa nombiza. Siyaphela. Hey, Kamala. Usizwe. Ngasibonga uDlamini. Ngiyajabula nami ukuthi ngibe khona nje kulesikole. Yebo. Asumshayela phela. Ngithama sipana umuntu malihlo. Kanzama kumuntu leleti ke ngwana uthupha ko rira soma awusethi bzomo. Ewe. Alina future vele so guys bagnikile incwadi Ya ngisitholile. okay so guys akiri lapho la last week nerira Rafala tsegay Yasibuza manje. Nyanbuza Development of self in the society. oh development of self in society Pura Nation. Show.
Ngiyakujabula umdlalo la man. Hey, ndoda ngisafile igrand manje. Ngiyabona le ndoda kaSipura le. Hayi, akusithi. Le nto le siyitale kahle, sithatha kancane kancane. Phela manje sisibulela abantu sithini sidakamizwa. Somosha isizwe man. Asimoshi siza umsebenzi uyothi into esifakile imali mani. Siyabona mama uqhunzekalani. Mfethu, lo muntu lo sekasatisa abantu ngathi usatisa amakhokoroshi man. Bakasitisa abantu kanje nemali yangena nje. Hayi man, layita sigebengu man. Siyasele mali. Suyanona mali ile mali. Awusayifuni. Njaya, ngiyanishiya mina, ngiyavala, ngiyaphuma. Lela la. Wangena ungenile yazo. Sure. Yazo, sure. Awutsheli wena. Nawu mawushintsha. Uthi uyaphuma. Spura! Bafana ba. Spura! Awumnandi mesiphila so. Awunontutula. Raf. Uzothenga ilazi, uzothenga ilazi. Ngakhuza beji. Fele! Uthenga ilazi. Ilazi. Hayi, washi. Nasa. Asekulambile. Ha? Ngicela ukumdudula uthenga. Beji. Osa big boss. Sure. Yeah. Baby. Hey. Emanu nevaseline friend. Shap baby. Kade ngicela sithanda sana. No man. Uyazona baby mina ngizamile ukuyeka. Uyayibona indaba. Kodwa ngihlulekile kuba ngiyekile kube ngifile manje. Kodwa ngiyakuthembisa sithanda sana. Uzuyeka yonke lento yokubulala neyidakamizwa. How? Serious. What's in this? Eish. This is why is it special? Special like this. Uyabona this time. Ngiyakuthembisa ngifaka nenhliziyo. How what? Yam now. Lalela sithando sami. Lento kumele ngikukhuze ngayo. Nale proposal le osolifake lapha kimi. Asimthandi lo mfana. Cha bamthandi. Angiyifaki mina lapho ngiyaphuma. Uyamazi uSipura uhlanya kanjani simsaba sonke uSipura. USipura uzombamba lo muntu aqede ngayo. Yindle eniyazi mina ngayazi. Baby lalela. Leyo mfana loyo ufaka wena nomndeni wakho emupheni man. Kanjani? Lo mfana kuyazwa lo mfana baby. Ufikela nje. Lalela mina baby njengoba manje. Ngicela uwenze lento ibe simple. Ngiyakuthanda sithando sami. Ngifuna nibe safe noma wakho nengane zakho. Makahambe lo mfana. Makahambe lo mfana lo. Uyingozi lo mfana. Uyingozi. Owasekhaya. Ngicela ungilalele. Kanye. Uzoyeka yonke into ofuna ngiyiyeke. Kodwa khepha lo mfana ni. Ya. Ngithanda so. Ngiyabonga. Umuntu wami. Hayi masithanda ngiyakuthanda yazi wena. No asithathe wona. Sokuma mngamba kubo. Hayi, ngiyashada mina. Hey, ngiyakukhumbula. Right. Unasi. Libhoqo ngwana la. Ngikusabi mina boss.
from Pepper Lake. So like, Angela, where do you see yourself in the next 5 years? 5 years. 5 years. Ufuna lokushintsha amatekisi.